Lo umfati sibili. Umfati sibili akabi kumavunguvungu athwala umlomo. Kepha nakufika kuvunguvungu uhlala phansi avala umlomo. Lo umfati sibili. Umfati sibili ngingamchaza ngetisho netaka ngisho ukuthi lo umfati wetaka 31. Naye le message seyingena isuka kumkhwenyana ifunzeka kanje. Dear Lolanda sithando sami umuhle. Ngawe ngahamba emavi lawami emavi ngicela uwavi. Itolo bebakusaba wena lamhla batakusaba wena ngawabona ungathi uyathandzeka. Itolo bebakusaba wena lamhla batakusaba wena ngoba babona ungathi uyathandzeka. Phambi kwabo litafula sidalideka. Sifiso sami kukubona umamatheka ngawe ngiyagula lento ethi uyaphatheka ngetandla yakheka enhlitweni yami elikhaya ngidokwakhela awuyungena ngemali kepha imali yongena njalo kuwe month end you are my beginning no end uthando lwethu nawe lusibonelo banokungitshela bathi babone lo Lolo wenta inhlitiyo yami imamatheke. Lendzaba yethu asivele siyisakateke. Ngiyafisa ungathi ekhaya bangavele bakuteke. Likusasa lethu nalo aliyiteki kulabangathi. Lendzaba abangivele ngiyiteke sebanyamanye. Ngiyabonga kakhulu ngimavara.